umfundisi uSenzo Shabalala webandla uBhebheshe Center International kwaMashu Branch. Silapha bazalwane sizothandaza, sizobe esikhaleni simele umphakathi wethu wabaMashu, sizobe esikhaleni simele itheku lonkana, sizobe esikhaleni simele our province and our country. Ekameni likaJesu sinabefundisi phakathi kwethu nabo basazoza bezothandaza. Sinopostoli uNkosi webandla Mountain of Shadow Worship Center International kaMashu. Sinomfundisi uThwala, sinompostoli uLwazi Mathibela we-FGBC, sinomfundisi uZamuhle Luthuli wase-MSWCI. There are many pastors phakathi kwethu. Silapha sizokhuleka, sizoxusa uNkulunkulu kube azwele izwe lethu kulolu bhubhane olukhona luka-COVID-19 nalezimpi ezingaka ezishiya amakhaya amaningi engenakudla, amakhaya amaningi engazi ukuthi azothathani ahlanganise nani ngenxa yabantu abangene ngesitova ezitolo bathatha izinto. Kepha sizobe esikhaleni sizokhumbuza uSathane ukuthi Sathane uqedile, Sathane kade waqoqa, uSathane besethe uqedile ngamasonto wathi uqedile ngakho konke, but sizobe esikhaleni njengensalo soThixo ukuthi uNkulunkulu usenamandla. Ayisithi iBhayibheli mkhulu ongakithi kunalosezweni. Sizokhumbuza isimo esibhekene naso siyitheku, isimo esibhekene naso siyigezela sithi no Sathane you are a liar, devil you are late, devil you are late. You are late, you are late. Ngoba uNkulunkulu wasazi lesi simo singakamele kusona. He gave us the power to overcome this situation. We have already beaten this. Sesimele sesiqolile uNkulunkulu sesiphumelisela phesheya. Sinokholwa nokwazi ukuba lesingeke sisifice lesi simo uNkulunkulu akasikezanga amandla okuba sikwazi ukuqoba siphile kuso. Ngakho-ke bazalwane sizoqinisa, sizoba esikhaleni, sizothandaza sithi uNkulunkulu mana uzwe imikhuleko yethu ukuze imithandazo yethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kafushane ke bazalwane, ngizocela sithatheni amaBhayibheli ethu sivuleni incwadi because asikwazi ukuhlangana simalivuli izwi as much as sizothandaza, but ukuthandaza nakho kubalulekile, sithandaze sivule izwi. So we are going to read the book of Daniel chapter number 6 verse number 10. Daniel chapter number 6 verse 10. Ngikhulume ngayo lencwadi on Sunday. I was live again on Sunday preaching about this book of prayer, ukuthi ukuthandaza kubaluleke kangakanani. Glory to Jesus. Lifundeka kanje bazalwane, uDaniel esekwazi ukuthi umbhalo ulotshiwe, wangena endlini yakhe, amafastele ekamelo lakhe ayevulekile ebhekise eJerusalema. Waguqa ngamadolo kathathu ngosuku wakhuleka, wabonga uNkulunkulu. Akuthi lapha ekhaya wabonga uNkulunkulu, wabonga uNkulunkulu wakhe njengalokho enzile kuqala. Now I'm going to highlight nje amagama angasentineli ukuthi njengalokho enzile kuqala. Church of God, akusithathele umthandazo siwenze ube habit yethina, ukuze whenever sihlangana, whenever we encounter situations like this, singeke siphushwe ukuthandaza, siphushwa isimo esisibhekane naso, but siye emthandazweni sesiya ngenxa ukuthi umthandazo usuyihabit yethu. Asisathandaziswa isimo, kepha sesithandaza ngenxa ukuthi umthandazo usuyihabit yethu. Umthandazo usuphakathi thina. IBhayibheli uDaniel wezwa ukuthi umbhalo usulotshiwe, but into eyenza ukuthi akhuphuke ayothandaza kabesinto ukuthi umbhalo usulotshiwe, uzothola ukuthi IBhayibheli wakhuphuka wayothandaza, wayokhuleka, wabonga
graduated saze safika kwi-level yokuthi wasathandaziswa isimo kepha sesithandaza ngento ukuthi umthandazo ayikho into esesigayenza ngaphandle kwabo ukuthi umthandazo usuzwa amayihebithi thina sizobala belihlo lapha ekhaya ube segumbini lakho uguqe makuthi guqa ke uvala amehlo sithandaze kunye nawe sithandaze kunye nawe ngifuna ukusenza disorder iSouth Africa yonke ubulalele usengoli ubulalele useCape Town ubulalele ukhona la eThekwini ngifuna ukusenza disorder emkhathi kesibhidlize umkhathi kesibhidlize wonke amaplane esikha usathane kade sewaplanile ngeSouth Africa wathi uyafika abaye kade sebeze bakhuluma bathi kuzoqala civil war bathi thina we are fighting against
Umulisi okhona umhlaba ungakaselelwa, uNkulunkulu emhlabeni nasemazulwini, ukubayede igama lakho uNkulunkulu wethu, ubile njalo uze ube phakade naphakade, ubuthixo wabothixo, ubukani wabokani, ulintwana naphakade, uyithe abalethubi bonabani abalikabileyo, kodwa namhlanje uthi umbhali wezwi lakho siyinhloko uNkulunkulu wethu ogcwele, athi umbhali
yawudlula bonke ke mama zakho amile unaphakade uNkulunkulu okhothamele izingelosi ikherubina neserafina manjalo liyamemeza kuwe lithuna wedwa ugcwele akekho omunye uNkulunkulu njengawe ubani ongakufaniswa nawe ukukhanya okhanyise emazulwini akhanyise nasemhlabeni uwe uNkulunkulu wethu adingeki ilanga ngoba wena uNkulunkulu okhanyayo uNkulunkulu onokukhanya akekho uNkulunkulu wethu okwasuma emhlabeni sakho sobukhosi uNkulunkulu ohlezi esihlalo sobukhosi abasemhlabeni ihlalo bayayibanga kepha wena uNkulunkulu wethu ohlezi esihlalo sobukhosi akekho uvokelile akekho ufakile kuso wakhona emandulo umhlaba ungaselela
yize ngiyabongela ngiyadlulisela asibona uNkulunkulu onjengwawe asibona uNkulunkulu nongafaniswa nawe ulithemba lethu lithi iBhayibheli ngokukhona uvele ngawe lithi iBhayibheli ngokukhona ukhona usazi bakhona uJehova igama lakho uNkulunkulu wethu wenza izulu nomhlaba wathi umhlaba uyisephakelo sezinyawo zakho wathi amandla angawakho wathi udwele ungobakho wathi bathi wami uNkulunkulu wethu athina ngathi wathi amazwi owakhulumile wena Jehova ithi
Uninge besikwenza kepha isidingo esikhulu yiso lesi. Isidingo esikhulu yiso lesi sokuphulela. Ulemi boshaka. Ilana bosataya. Eliana boshaka umese. Umese if you believe, you will receive whatever you ask for in prayer. Hallelujah, verse 1. Asikulingi matwele sisi baba akameni nika Yesu Kristu wasenda saneta wana mkulukulu wa mazulu nokunawa. We believe, my Father. We believe.
ngeke isipikile sokugcina usathane impela akasena sabelo ngephikotshiwe iqoqwe phakathi ePhalamende ukuthula sikhuluma phakathi ePhalamende ukuthula sikhuluma phakathi ePhalamende ukuthula sikhuluma phakathi ushamaya ilabo sikhuluma ukuzwana kubaholi bethu iBhayibheli asibakhulele ngesibaquse sikhuluma ukuthula kwinhlangano ephethe sikhuluma ukuthula kuzo zonke inhlangano ezikhona wonke inhlangano ezikhona samaqembu epolitiki sikhuluma ukuthula sibesikhaleni njengebandla likaJehova umzimba kaKristu sizwathi isathane sewunqotshiwe the Prince of Peace the Prince of Peace cela uthandaze mama Nkosi egameni likaJesu. Baba siyabonga sibonga ukuthola ithuba lokuba size kuwe ngokuthe wena indlebe yakhe ihlala ilindile okukhala kwabangcwele. Nkulunkulu wethu siyabonga sibukela ngokuthokozo sibukela ngenhloko ukuthi imithandazo yethu izwakele izindonga ebezingavimba ukuthi uNkulunkulu wethu ungasizwa zibhidlikile zibhodlokile ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha yena yedwa omabayo uNkulunkulu wethu siyabonga mama wethu ukwemukeliswa lokusongana kwakuzwakala emazulwini siyabonga ukuthi wena ubusinithile
umfundisi uThuli nomfundisi uDuse, a brother of mine, umfundisi